Sikubingelele ke mbukeli lapho emakhaya ngamakhaya sibingelele gogo omkhulu obhuti osisi omama obaba nentsha yonke nje nabantu abadala basibukele emakhaya wonke umuntu esibukele njengamanje sanibingelela akusheni molweni sanibonani nonke eNingizimu Afrika ninabeke bekashana kameze ephuzo umntazana ngameva namhlanje ke mbukeli njengoba ngikubingelela nje sesiphinde futhi sabuye ohlelweni lethu sifuna ukwazi kuyivele Nkosini Media TV. Njengoba ke benazi babukela ukuthi ke ngasonke isikhathi behlala bese sinenzela ama video la khona suku sikhuluma khona ngezinto zesintu sichushisana khona sicobelelana ngolwazi ukuthi ngabe ezintweni zesintu kwenziwa kanjani ngasigcine ngezinto zesintu kuphela ziningi nezinye izinto esiye sihlala sithinte sifundisane ngazo siyindlu emnyama noma nje singabantu ke nje emhlabeni siphilile ngingakhohlwa ke mbukeli wami ukuthi ngisho ukuthi siyacela ukuthi njengoba usibukele lapho uhambe uye ku YouTube channel yethu vele Nkosini Media usearch nje uthi vele Nkosini Media sifuna ukwazi bese ushaya usubscribe ngaphambi uqhubeke ubukele le video bese uyakhomenta sibone ukuthi ukhomenta uthini ngabe ejabulele into esiyenzayo noma uthini kusho ke mina ke mbukeli lapha emakhaya indlela badla abaqili kube yadla ihlakaniphi ngabe yaphelela kwasikhakhane namhlanje ke mbukeli into esikhuluma ngayo njengoba ngibuye nobhuti Masuku sikhuluma lapha ngendaba ebucayi kakhulu indaba ethinta amalobolo njengoba ke sikhuluma ngamalobolo kuningi abantu abafisa ukwazi ngamalobolo ukuthi amalobolo ngabe ayini futhi ayinto ekanjani konke lokho kodwa ke angihambi ngedwa ngihamba nobhuti uMasuku okuyena esizokhuluma namhlanje ebese yasichazela ngawo amalobolo ukuthi ngabe ayinto kanjani nokunye nokunye okuningi esizokhuluma ngakho lapha ohlelweni futhi Masuku mfowethu asikubingelele sikwamukele kade abantu futhi bekubuza ukuthi kanti ifuka nini umuntu odivorce umuntu ngaphandle inkola baye badivorce ngamapeni bebuza abantu futhi ukuthi kanti kwenzakalani namhlanje ke mfowethu ngithe cha ngizobuya nawo Masuku mfowethu angunikeze ithuba ubingelela abantu sikwamukele ngasohlelweni lethu mfowethu ngiyalibingelela la ohlelweni lwethu kwivele Nkosini Media sifuna ukwazi nibingelelwa ke ujeke wensimbi saphushilwane yaphusha intembi yaphusha inuni udivorce umuntu ngesende ke abanye bedivorce ngepeni abanye bathi jeke ukhalelana right ke silapha ke njengoba sizohlaziyela ababukeli ngoba ziningi inkinga eziba khona kubantu belobolile uthola ukuthi akusenzeki ngalendlela befisa ngayo manje ke sithi ke leyo mbuzo leyo enenayo namhlanje ilanga lokuthi ke iphenduleke mfowethu Masuku akasiqale nje lapha ngaphambi basiqhubeke nezinto eziningi mfowethu asibeke ukuthi masikhuluma mfowethu ngelobolo noma sikhuluma ngesigaba samalobolo othandweni labantu ababili kusokwenzakalani lapho yini kahle ilobolo uma sikhuluma ngendaba nje yelobolo mfowethu awichaze ukuyendlala lena abantu abaningi ke beyiqonda namhlanje uyabona isigaba sokulobola sihamba sambe oqala nje ushela umuntu nithandane nazane njwayelane ngendlela enjwayela ngayo emva lokho kufika ekutheni lapha khona uyasibona isidingo sokuthi njengamanje lo muntu ungakhona ukuthi umeze umfazi ungakhona ukuthi umlobole ngendlela yena okuphethe ngayo yabona nangendlela obona ngayo ukuthi ufanele umuntu ukuthi ezovusa umuzi waMasuku nazi impawu enginazo ngayo ukuthi lo muntu ngingameza umfazi njengoba nazi ukuthi ke Masuku uzelwe uyintombazane kusasa kudaliwe ngisho eBhayibhelini ukuthi uzoshiya abazali bakho uhambe uyovusa elinye ikhala lapho ungazikhona kwamama ongemama beze besha abanye bethi ke siya kwamama ongemama isizulu sesisho njalo amalobolo ke uyaqala uthumela abantu uyocela isihlobo esihle emva kalokho uma ucela isihlobo esihle usuyeza ukuthi ekhweli lakho bathini uzocela isitsha ke ukuthi uze ukuthi ubaba wentombi yakho udla inkomo engaki ngengane yakhe kodwa nje emandulo umuntu ulotsholwa ngo11 wezinkomo manje umuntu umthola ephelele engenamntwana ngaphandle ngiyakuzwa mfowethu
u11 olotsholwa ngawo umuntu la kulo 11 lo wena ukhipha ishumi lezinkomo nenkomo eyodwa kodwa le nkomo eyodwa awikhipha uyisi lapha yana kubo kamakoti isala kuwe kuthiwa inkomo yombeko iyona eyofaka lengane emndenini kusasa. Yeah. Okay mfowethu mhlambe sazofika kuzo zonke izinto eyithinta lokho ilobolo masingase sichazele nje ababukeli lenziwelani kungani lenziwe ilobolo kuzoqala kuthiwa akulotsholelwani kwenziwelani lokho kungangabe kuthiwa nje hayi intombi ngoba isimbonile emthandayo ayihamba hamba ohlala khona bakho umuzi kodwa bese kuthiwa cha akube namalobolo oqala amalobolo emthetho inhloso yawo awani amalobolo. Inhloso yamalobolo ikuthi ungathathi ingane yomuntu ngaphandle kwento oyikhiphileyo. Okay. Njengoba ngizela ingane kusasa ngilindele ukuthi kube khona engizozuza ngayo lengane ngaphakathi lapha edaleza la ekhaya zazi ukuthi ingane ethile nje ningasayiboni sebeyithengile abakwaNdlovu lengane asengiyo eyakwaNdlovu lengane sebefikile bazokhonza abakwaNdlovu. Thiwa bazokhonza? Yebo. Sebefikile abakwaNdlovu bazokhonza bakhonza ngalengane ewubani. Uma ngayiboni lengane bosatobe ningamangali lengane sekhona umuzi wawo omusha esinawo nazi ke inkomo ngoba inkomo zilo kuthiwa ziyakhuluma ngesizulu seyikhulumile ngoba umphefumulo lo othela ngawo inkomo yikho noma umakoti eganga uthola ukuthi la eganga khona kuthiwa usedlule usedlule umakoti ngoganga ngoba lezane inkomo lezi zihlanganisiwe imoya wahlalisa imoya yasibiya nemoya kaNdlovu. Yeah. Shuthi uma ngabe uthi kusuke ukuthi kusuke kubikwa noma kwenza ngosemthethweni ukuthi ingane lapha isiyohlala nosibani ba isiyakho umuzi khona. Uma ngabe umuntu esifazane nje esuka ngokuvunyelwa inhliziyo yakhe nje phela siphila khathana namhlanje ethi umuntu khona ningene ngane ngoba ngiyamthanda ngifuna ukuhlala naye. Shuthi kuyiphutha lokho mangabe evele sekwenzana naye elikhulu ngoba usuke lapho kuthiwa ngesizulu ukipitile ngoba uma ngabe lo muntu eba nenkinga la ekipite khona yikho yonke imithwalo iba kulo muntu usuke ehleli naye isizobakela manje lo ehleli naye. Yebo. Yebo. Ngoba into niqala nibabili kodwa egcineni igcina isifuna abazali. Okay. Shuthi kahle akuvumelekile ukuthi nihlale. Awuvumelekile. Ngale ukuthi inhliziyo zenu ziyathanda yini? Yebo. Phakathi nomthetho. Yebo. Benza umthetho. Kuze kufike itheni unikwa ngemvume. Nangu umuntu ke sethi masuku nangu umuntu. Ngihlale nesithanda sami. Bengisiqala bengisilobolo ngase ngiphelelwa amandla. Mhlawumbe ngaphelelwa umsebenzi. Mhlawumbe ngisakhipha inkomo ngithi mhlawumbe nje ezu4 noma ezu3. Ayikaphelele kodwa babe ngifune khona ezu11. Yebo. Sengifuna ukuhlala naye mina umuntu wami phela manje. Ngoba nami umsebenzi awuvuki, amatoha awavuki. Uma ngihlala naye stilo sobe sakibethile. Kodwa ngibe ngimlobolile. Singakashadi kodwa ngena ngimkiphelile inkomo. Lapho usuhlezi nani nengodosi. Sebehlukana ke manje. Sebengodosi yakho ngoba lapha sekuyaziwe ekhaya ukuthi lo muntu obani esebefile ekhaya ngaye. Shuthi lo muntu useyingodosi yakwaNdlovu. Okay. Yebo. Akuselo icala manje ngidleni na. Noma kungaselona icala. Ngoba usuke ungayiqedile imigomo. Okay. Yalapha kwaNdlovu. Wena ubuze ngayo. Yeah. Kodwa njengamanje wena unengodosi yakho kuyaziwa ukuthi lo uyingodosi kaSibanibani. Akushiya ukuthi umfazi kaSibanibani. Ngoba umfazi lakho lasuke sekuhlukanisiwe. Mawumuntu nje usamlobole noma kuthiwa ukhipha 11 kodwa anishadile ingodosi ngesizulu. Hey madodana. Ngeke sithi umfa. Sithi kurong ukuthi sithi ngoba nakho ukuthi
nangu mfazi kaSibanibani noma nangu makoti kaSibanibani kurong masho njalo kurong kakhulu hayibo uwethe ubanganyongo ngoba lo muntu usayengoduzi uyaziwa lapho ehlonipha khona yebo senifikile navela kodwa inkinga akashadile yeah ake sithi ke lapha amasuku mhlawumbe lesithole ngoba abantu phela abantu kabafana yebo sinenkosi sinenduna sibe nomnumzana amalobolo ke alezi inhlobo zabantu bobathathu akasiqale ngenkosi mawukhipha amalobolo ulobola konkosi isibanga ke inkomo zenkosi noma nje isitsha senkosi ngokujwayelekile inkosi amalobolo ayo uphinda kabili u11 ngengane yodwa u22 okhiphayo bese ke kube ukuthi ke nivuma la ukuthi ifurniture eyakho noma isala enkosini kodwa nje u22 ngokunye ke ukuthi ma usuyithola senificana sewukhona ingane noma ingane senengane akunaloko ulwazi lwalokho kodwa ke ngisazohlaziya ngithole ya kodwa nje ngokwazi kwami u22 wenkosi induna yona induna kuba u16 enduneni yeah u16 enduneni mosele nje ingane enduna wena nje ulela ukuthi ukhipha u16 yeah bese uthi kumnumzana u11 umnumzana ke nje isakhamuzi nje kuba u11 ake sithi ke la indaba enkulu njengamanye amasoko abantu abaningi ebadidayo 22 16 11 kodwa manje lo muntu olotsholwayo lo wesifazana ngimthola ngaphelele safanele ngokhipha u11 safanele ngokhipha u16 fanele ngokhipha u22 kodwa ngimthola ngasaphelele kwenziwa kanjani ke simene sifana lesimanga ngabe umthola ngasaphelele kodwa ingane akakabi nayo kodwa nanga kaphelele inkomo ka11 futhi ayiyani ayisekho kwenziwa kanjani still yaphelele u11 noma kumiswa kanjani simene sifana leso nami phela ngimthole manje ngasaphelele yebo kodwa ngowasemandulo izinto abantu sebeshintshe ngokwabo ngowasemandulo ubungayikhiphi inkomo ka11 ngoba lo muntu ubutshini bakhe sebukhishwa umunye umuntu kodwa manje abantu manje besimanje balwela ukuthi ngoba umuntu uzale kuwe kufanele lo nkomo uyikhiphe okay shuthi kahle masiphetha nje shanga umnqamla joko fanele liphume lenkomo noma ingaphuphi mangabe lo muntu ngithole ngasayontombi fanele ngenze njani ngokwezulu nje akufanele ukuthi iphume kuwe ngoba umama usuke eholelwa ngengane yakhe ukuthi uyigcinile uyikhulisile okay yabona okay yeah wena uyithole lengane iyitshitshi alright kwawuwe oyonayo so ke ngicela ukuthi ukuneze inkomo yami yokwelusa lengane nesibanga okay sengicela inkomo yami nangoku umuntu yala manje uthi awukwazi phela uthatha ingane yami ekubeni ingane yami oqala ayinangane manje usho kanjani inkomo yami ngeke uzunginikeze mina ngoba phela bayalo namhlanje ethi umuntu hayi mina ngiyifuna inkomo yami ngoba phela ingane yami ayizele umuntu cha ubengaphelele edaya ngendawo nalapha kodwa khala ngelusele lengane zeyakhule yangaka yahambe yofunda kodwa inayo ingane umisa kanjani la kodwa nayo ingane phela iphelele kodwa uneno yana ufuna inkomo zakhe ufuna inkomo yakhe ukuthi okubhlungu thina baloboli siyacindezelwa okay thina abaloboli siyacindezelwa ngoba lokho abafuni ukukuzwa lapho sokulobola khona hey madoda ngoba bathu uyabathuka ngomzimba wengane zabo ukuthi ubufuna mina ngizoyibuka ngaphansi ingane kusho baba wentombi kodwa wena ofala ukhokha kodwa manje kufanele ukuthi lenkomo uyikhokhe wena kodwa umuntu umfice engasiyona intombi ngoba ubumnandi bokhipha lenkomo ukuthi umuntu uyiqale wena indlela kuyena okay kodwa manje indlela uyithola isiqele umunye umuntu kodwa futhi umuntu okhokhayo wena shuthi ku wrong wrong
yikho ukhipha inkomo kanevele njengasaphelele yikho emandulo kwakundlala ishidi elimhlophe uma noqala ukuhlangana nentombi yabona kudlala emhlophe endwangu ukuthi ma itholakala ingcolile indwangu sebeyazi ukuthi wena usulukuzile usuphumile entombini bakho uyabona sebeyazi ke awusakwazi ukuthi ke ubalekele le nto usuyenzile sefanele ukhokhele le nkomo kamama kube nohlelo abagcinayo ukukhuthaza ezinye izingane engamatshitshi esakhulayo ukuthi kanti kumnandi kangaka ukuthi uzofike emshadweni wakho ungazuze ulale nomuntu wesilisa izinto ezifana lezo ke bisiyaphuma ke lenkomo bese ke usuyakhipha ke lenkomo uyikhipha ngenjabulo ayikho into ozokhala ngayo uyikhipha ngenjabulo kodwa manje sekunzima manje ngoba abantu balwela ukuthi ikhanda lengane wena olikhiphileyo for ukhokhela lenkomo ngisho ungazange wena ngisho ngasiwena hey madoda kuthiwa funa ukhiphe lenkomo indlela nje osebenzeka ngayo ayisefani nasemandulo isishintshile indlela yokwenza ngayo